Sanibonani. Ninjani bafethu, niyaphila? Let's hope niyaphila. Umfaka Mkhonzweni bingelelayo ekuseni nje. Asithembe ukuthi nonke niyaphila bafethu. Ake ngithathe lithuba nje ngiqale ngokubonga onke ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Kanjalo nama-new followers ku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu guys ngendlela nisupporta ngayo ngokuthi nisubscribe. Yilokho kubaluleke kakhulu engikufisayo ukuthi wonke umuntu asubscribe because ku-free of charge. You just press subscribe and then it goes. Ayikho into ozoyikhokha emva kwalokho. Ngiyabonga. Okwakho nje ukuthi lokho kuzokusiza ukuthi mangifaka ama-video la kube lula ukuthi usheshe wabona zisashisa indaba. Ngiyabonga. Ngiyanibonga nje kakhulu nonke, ngicela ke nenze kanjalo. Ngithi ake ngenze le video ke kafishane. Especially it has a lot to do nendaba esematheni kulamalanga ethinta lo daba lwama-match ama-foreign nationals. Ngicabanga ukuthi sibonile izolo eDurban eThekwini ukuthi ibisukile impela ibikhombene mangayibeka kanjalo, beyibhekene ngeziqu zamehlo phakathi kwama-South Africans ebemasha against illegal foreigners abalapha eDurban. Sibonile ke ukuthi kuye kwagcina kufika umeya weTheku noma umeya waseDurban ubaba uCyril Mncwabe wafike wase uyalela ukuthi bonke labantu bokufika ababe ebebelapha kuleya ndawo leya njengoba ngathi bahlangane khona manje bathi bacela ukuvikelwa amaphoyisa. Wathi ke umeya ucela ukuthi bathathwe bonke ngamabhasi bayiswe eHome Affairs khona eThekwini. Nangempela ke abathuthile amabhasi, angazi abe mangakhe ngoba ngizwe omunye bema-interviewer lapha nje besebala ukuthi balinde ibhasi lesi-7. Lalela lo ibhasi lesi-7 ebeloku ibathutha nje beya eHome Affairs. Ngiyakutshela ukuthi baningi kangakanani labo. Nangempela ke bayile eHome Affairs. Esikutholayo ke ukuthi lapha eHome Affairs uma ngingaphosisi ngokwe-statement esivela kuye umeya weTheku uMncwabe nobaba ophethe iHome Affairs eKZN uMncwabe kuvela ukuthi engathi baye bahlola amaphepha abantu ababalelwa lapha kubo 457 or something lapho nje. Okay, kodwa esinye statement engisibonile sithi engathi kuhlolwe about 300, so iyangidida kancane lapho, but I'll find out ngoba indaba engicabanga ukuthi isaqhubeka. Kuthiwa kulabo abaphenyiwe about 300 abantu bokufika bekubukwa amaphepha abo ukuthi ingabe bala eSouth Africa ngokusemthethweni. Engathi lapha yana kuthiwa bonke labantu bebaphenywa batholakala ukuthi bala ngokusemthethweni, banamaphepha okubala eSouth Africa asemthethweni. Only one person was discovered ukuthi ulana ngokungekho semthethweni. You ask yourself, out of 300 people kwenzeka kanjani ukuthi abe yedwa nje 4 okutholakala ukuthi akekho semthethweni emva kwegameke eziningi kangaka la khona eSouth Africa yonke kutholakala inqwaba yabantu bokufika bakuleli ngokungekho emthethweni. Kwenzeka kanjani lapha ukuthi kuleya operation ebese ihedwa ngoba ngakubeka kanjalo bese ihedwa umeya weTheku. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kubese mangabe izohedwa umeya weTheku kuvele oyedwa kuphela wokufika. Umbuzo uthi, is it really true? Is it a fact ukuthi uHome Affairs uba verify ngempela labantu wabathola ukuthi ngempela they are in this country legally? Even ke ukuthi ba verifyiwe eHome Affairs, yini ezoqinisekisa abantu base South Africa ukuthi lama verification lokuhlolwa kwalamaphepha labantu kwenziwe ngendlela right neneqiniso?
why ngiphakamisa lo mbuzo? Ngiphakamisa ngoba sinezigameko eziningi eSouth Africa ngo-Home Affairs. Kuboshwa izisebenzi eziningi unyaka nonyaka e-Home Affairs ezidayisa ama-visa, ezidayisa ama-study permits, ezidayisa ama-residence permits and everything. Ama-pass and itifiketi and all that badayisela abantu bokufika. And manje mayiphuma le itifiketi lapha e-Home Affairs ziphuma zithi it's a real document. Ziphuma kungama-document awungqo ngoba vele isuke zenziwe straight from e-Home Affairs. Kusetshenziswa i-material yase-Home Affairs, ama-resources ase-Home Affairs. So-ke umbuzo uthi, uma kuwukuthi laba bantu batholakale ngempela ukuthi banamaphepha asemthethweni okuba se-South Africa, yini ezoqinisekisa abantu base-South Africa ukuthi lawo maphepha bawathola ngendlela esemthethweni? Yabona kule nkulumo nje laphana kaMeya weTheku uMncwabe, uCyril Mncwabe, angazi noma ngibabiza kahle niba siningixolele, kodwa ngathi ubaba uCyril, uCyril Xaba, ningixolele bakethu, ubaba uCyril Xaba, uMeya weTheku, hayi uMncwabe ngiyabhela, ubaba uCyril Xaba, and then ophethe i-Home Affairs uMncwabe, ya ngathi into kanjalo. So yini ke kufuna manje fine sesitholile ke basinikile leyo information yokuthi naku siba verifyile bala ngokusemthethweni. Sicela ke process yesibili ke manje yokuthi kubhekwe ukuthi laba abanamaphepha asemthethweni ngempela yini, akhishwa ngendlela esemthethweni yini, azange bawathenge yini e-Home Affairs lawo maphepha, because naloko kubaluleke kakhulu futhi ngicabanga ukuthi ikona okubaluleke ukudlula even lokho kokuthi ingabe banawo noma banawo, because uma ngabe kungatholakala ukuthi laba bantu badayiselwa lamaphepha ngoba baningi bayawathenga futhi bayazi nawo ukuthi bawathenga, uma kutholakala ukuthi kunjalo, that will stamp isikhalazo sase-South Africa ukuthi si legitimate, siyisikhalo esizwakalayo nesisemthethweni uma kuthiwa lelizwe leli kufanele ukuthi lilungiswe, because lineyinkinga eziningi. uHome Affairs yena ngokwakhe kufanele athathe lesinyathelo ngayo yonke lento. So iloko nje ngithi angikuvezela isizathu esikhulu sokuthi ngithi mina njengomfoka Mkhonzi umbono wami uthi ngithi aba verify again laba abanamaphepha abathi illegal, ukuthi uzokhumbula ngoNovember last year 2025, just last year ngoDecember, ngoNovember, kukhona insizwa yaseZimbabwe mhlawumbe uzoyikhumbula ebizwa ngoKuda Kwashe Mpofu. Ungangena manje kuGoogle ukubhale nje Kuda Kwashe Mpofu uzofika uthole la. Le nsizwa lena kuthiwa yafika la South Africa izofunda, yafika nge-study permit. Yathi mayifika la South Africa izofunda. Yathi mayisengaphakathi eSouth Africa yafunda yaze ya-expire i-permit yayo yokufunda. Yathi mayi-expire yathola umsebenzi ke manje yasebenza eSouth Africa. Isisebenza ngani? Nge-expired permit yokufunda. Study permit is expired but waqhubeka in this country wasebenza. Uthe mayiphakathi esebenza kusho ukuthi mangabe esebenza la South Africa mhlawumbe asebenzisa lona iholo lakhe abeliholo ukuthi athathe enye ingxenye yemali yayo athenge amanye ama-documents e-Home Affairs ukuze asemente ukuhlala kwakhe eSouth Africa noma aqinisekise ukuhlala kwakhe eSouth Africa, akwenze ke manje ngemali ukuthi kube kusemthethweni. Wathenga ama-certificates ahlukahlukene. One nje engikhumbulayo kuthiwa wathenga isitifiketi esasizomenza ukuthi athole i-learner's license yokudrive eSouth Africa. Waphinde wathenga i-permanent residence ukuthi ahlale eSouth Africa waya permanent. Wathenga kuningi wabanje nezinto eziningi ayithenga i-Home Affairs ezitifiketi ziphuma ngemali. Ewaspenda abo 3,000 rand mangizwe into kanjalo.
wagcina vele asaregadwa as umuntu ose-South Africa ngokusemthethweni. Uthe suka lapho wathola umsebenzi eNorthwest Northwest Development Corporation. Shokuthi laphana sort of a department elapha eNorthwest esiza ama-local business ase-Northwest ukuthi athuthuke and all that. Kuthiwa nguye laphana abe u-CFO, Chief Financial Officer wale Development Corporation eNorthwest. Uyayizwa leyo nto? Kungiyena manje u-CFO lapha uphethe imali zaleya ndawo. Ukhumbule umuntu lona othola amaphepha illegal, but manje so unikwa zonke lezi zinto lamandla ukuthi abe kule ikhunde eziphambili kangaka ngenxa yalamaphepha wathole illegal. Wagcina esephezulu kakhulu. Ubanjiwe ke SIU yamphenya, wagcina eyiswa ke NPA. Mayese NPA yamfaka enkantolo, wasentenzwa. Ugwetshiwe sikhuluma nje last year ngo-2025 ngoNovember, I think lapha bo-12 November kanje. So ngisebenzisa le example yakhe ukuthi angeke size sigculiswe ukuthi izikhulu neziphathimandla za-South Africa zithi naba abantu sesibaverifyile amaphepha asemthethweni, ngoba abantu abafana noKuda Kwashe Mpofu naku batholakele ukuthi yes nabo bebanawo amaphepha, kodwa amaphepha abebenawo bawathola illegal, bagcina be-occupy ama-strategic positions e-South Africa. And then you ask yourself ukuthi bangakhi abafana naye eSouth Africa okungenzeka bagcwele komasipala, bagcwele ema-university, bagcwele ey'kolweni, bagcwele all over ey'ndaweni ze-government, mhlampe bakuma-strategic positions futhi bethole lamaphepha lawa illegal. Yikho sithi-ke thina if kuwukuthi iy'phathimandla zase-South Africa zifuna ukwenza into ngeqiniso, asiverifye konke lokhu ukuthi lawo maphepha a-illegal ngokusho kwabo, a-illegal ngempela yini, iprocess eyalandelwa kwakuyi-process ne-protocol efanele yini ukuze bawathole. That's very important. Iyona nto le engicabanga ukuthi iyokwanelisa abantu base-South Africa bakhona nokuyeka lamamashi, bakhona nokuyeka lento ebizwa vigilantism, ngoba phela sebabizwa ngama-vigilante manje. Ngizwile nje i-EFF izole eParliament ibabize vele ngama-vigilante, bebuza u-Deputy President uBaba Mashatile ukuthi yini ozimisela ukuyenza ukudila nalabantu abamashayo ababizwa ngama-vigilante kusho i-EFF. uMantashe uphendulile wathi there are processes in place abazosiza labo bantu abenza ubugebengu abangama-mob, bababiza ngama-mob. uMashatile ubabize nge-mob, ngapha ku-EFF babizwa ngama-vigilante. Abantu abalwela amalungelo abo, abalwela lelizwe, abantu abavotayo eSouth Africa. The government itself and the leaders of society, they are now turning against them. They call them ama-vigilante, they call them ama-mob, ukusho abantu abamobilize abantu ukuthi babe violent, basuse chaos emphakathini. So what is this ngempela? Bafethu angeke kusize ukuthi sibe siloku sithula sifela ngaphakathi. Kumele ukuthi sikhulume, sikuveze okusishisa ngaphakathi. Njoba selokhu siya nje senza amavidiyo njengalawo, kancane siveza okungaphakathi ngesimo esisibona senzakala ezweni, ukuthi iqiniso alikho la eSouth Africa, akwenziwe izinto ngendlela efanele. Abangazami abasemandleni, ikakhulukazi abaholi be-ANC, abangazami ukwenza engazuthi labantu abamashayo abanangqondo, abafundile futhi aba-understand kwenzakalani. Bafundile laba bantu abamashayo. Akuwasilalela isingisi esikhulunywa uPhakela Umthakathi, ukuwasilalela isingisi esikhulunywa uNgizwe, uke walalela isingisi esikhulunywa uJacinta Ngobese. Besides isingisi abasikhulumayo, uke wayilalela yini i-reasoning behind into abayikhulumayo uma bechaza isimo salelizwe? Ibona abantu abathina sibaregada njengabafundile e-society. Doesn't mean ukuthi kufanele ukuthi baze bathola ama-PhD ukuze balungise lelizwe. Lelizwe leli lingalungiseka without a PhD, ngokusebenzisa nje umqondo nokuba neqiniso, usebenzise iqiniso, usebenzise umthetho ukuthi izinto zibe right kulelizwe. So in short bengifuna nje ukuveza le ndaba ukuthi into eyenzekile izolo yokuthi uMeya weTheku uBaba uXaba
avele athi baba verifyile laba bantu bokuhamba bathole ukuthi baphethe ama-documents alegit, angeke kusanelise singama-South Africans ngoba kukhona abaningi abanawo lama-documents vele alegit, but they ngathini bawathola, they acquired those documents illegally. That's very important. They acquired those legit or those so-called legit documents. They acquired them illegally. How can you say them then those are legal documents if they were acquired illegally? That's the big question. Yingakho ngithi ake bayocabangisisa le babuye nempendulo ukuthi njengoba sebaba verifyileke bazokwenza nini lokho, because i-30 June ziyasondela. Selongisasho namanje, if uhulumeni wethu usabhitha around the bush ungafuni ukuqondana ngqo nale nkinga ebhekene ne-South Africa, sizoba nenkinga ene kuyoba buhlungu kakhulu, kuyokhalisa abantu abaningi okuyokwenzeka e-South Africa uma sekusondele i-30 June, because abantu laba bamashayo bakushilo ukuthi abafuni ukuchitheka igazi. So government, ingabe wena ufuna ukuchitheka igazi, yenza izinto ngendlela right. Kuse-early, kusenesikhathi ukulungisa nje lezi zinto, uverify everything, uverify ama-process, uverify, ucheck even uHome Affairs ukuthi wobani eHome Affairs, iziphi izisebenzi zaseHome Affairs ezakhipha lawo maphepha ekuthiwa alegit, ekuthiwa alegal. Wobani abakhipha lawo maphepha lawo, bawakhipha kanjani, balandela yonke process, because you'll find ukuthi iningi lalaba bantu bakhokha ukuze bathole lama documents. Mfoka Mkhonza lo ngiyayibamba, ake ni comment nithini ngaloko engikuphawula la. Ngifuna uvo lwenu, asiphi policy channel yephambili sesiyohlangana ngama comments nangama video alandelayo. Ngiyacela qhubekani ni subscribe, it's free of charge, and niqhubeke nifollow le channel siyikhulise phambili. Thank you so much.